Into engayisho kubo bonke abafana abaney'ngane abangifunayo is ngicela nifune abaney'ngane. I-life isikorokoro ifana nalogandaganda. Mangabe ushimile kushuthi nawe i-love life yakho ifana nalogandaganda isikorokoro. Wathi ngisho umjitho onengane. Ha, then ufana nalogandaganda. Kushongo mina nje nguzinxumalo ngishitshela amagiya. Zinxuma! Into engayisho kubantu besifazane abangenazo izingane. Ngingathi noma ngathiwana ushelo umuntu onengane, lokho kufanele ukwamukele ngoba uthando alukho ngokuthi khona ingane kepha lokumina ngaphakathi ngumuntu wesilisa. Ayikho enye into efaka umntwana. Uthando lwami naye soya naye emshadweni ngoba ngimshelile mina ngomuntu wesilisa kunamaphupho naye. Abantu besifazane fanele bazi ukuthi umuntu noma ngathiwa umfana unezingane eziwu7 kodwa uma ngabe kushela fanele umnikeze uthando. Into engayisho kubo bonke abafana abaney'ngane abangifunayo is ngicela nifune abaney'ngane. I-life isikorokoro ifana nalogandaganda. Mangabe ushimile kushuthi nawe i-love life yakho ifana nalogandaganda isikorokoro. Wathi ngisho umjitho onengane. Ha, then ufana nalogandaganda. Kushongo mina nje nguzinxumalo ngishitshela amagiya. Zinxuma! Thank you so much for tuning in, and this is how we wrap up today's episode of I Have a Crush on You. Please do remember it is season 2. Igama nguSinengwa Kanene. But of course, if we VIP asemhlabeni, then you get to call me Antama 2000. We sit down and out in Durban. Ihambe kahle dates, but I think the only thing that was missing, or the ihambe nje wrong, yaba off. Indaba yokuthi umjitha unengane. So I don't know, man, but I do remember ukuthi khona umjitha owakwaba on this very show uSibu owathi nje isolution onengane akajolona unengane. Ongenangane akakungenangane. Singamixani manje ngathi sikhandi chaos sisaxubana. Nakhona futhi still akushongo mina ngubani ngishitsha amagiya zinxuma. If you haven't subscribed to this awesome channel, please do best to subscribe and like this video, drop your comments and tell us what you think, and then also remember to follow us on social media as well. It is Select Africa TV. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana ngusine Okwanene, but of course ungangithola as Antama 2000. Okwamanje sivala la ngifaka i-full clutch half break. Ngiyabrika ngithi driver wo siyadilika ayichamele ngiyobumrapha yazini. Happy Tuesday and good night. Thank you so much for tuning into the show. Love you loads.